Anele khona into eshilo la wathi kena ubaba ezala wenza ikhaya fudumale engathi ukhona umyeni wakho. Ngicela ungichazele leyo part. Hayi nawe kathi kudinga lezo indaba zami. No. Ngizela ulo uprofessor la ngoba ufuna ukunderstand ukuthi kanti kona kwenzakalani. Professor ke ima ngikutshele ngoba ngiyabona wena professor inkulumo lakho inkulumo engahlangana ungayazi. Uyabona ngesikhathi ngikhulelwe ngoba unginesa nje. Hayi wanginesa shame anginamona jealous down. Wanginesa. Seyavuma. Ingane yabani iyakini. Ade vele ade phika. Yabona njengoba itshotsho babakho uyalibamba ikhali fudumali and uyalibamba liyafudumala. Kanjani Anele? Ingoba ingane yakhe ubaba wakhe. Wena ngicathi bengihleli noba ubhuti wakhe egula. Kumbula kwembeswa kugijima. Obuza ubaba wakhe uyazi. Yena wathini mhlawumbe itshotsho ufuna ukuthatha mina? Hawu. Wathini? Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwana Lungstar awusondele kunenkinga la endlini. Sabona bhuti. Yebo sawona. Njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli beBlack Life TV uzisho igama. Yebo sanibona ngiyabingelela ababukeli igama lami uSimangaliso Professor Ngcobo. Professor. Yeah. Professor kufanele ngabasibiza la ekhaya kwenze njani? Kunenkinga la ekhaya ngomakoti kamfowethu. Sinenkinga mina kanye kahle naye. Ngizama ukulungisa ubudlelwano bami naye bethandana nomfowethu. Okay, mhlawumbe ungasuqala esiqaleni nje story ungiphe nje. Okay. Bethanda ukuthi umakoti kamfowethu bethandana nomfowethu. Bethandana nomfowethu engakaguli. Engakagule bekwi-cancer so waba kwi-cancer ethandana nomfowethu waze washona washona meshona umakoti wakwethu wathola ukuthi ukhulelwe umithi yabo umethola ukuthi umithi so ubhuti wathi kumina akathandi ukuthi umakoti wakhe agcine ephelele ngaphandle yabo uthanda ukuthi angene umuntu wala ngaphakathi ngendlela kade amthanda ngayo umkakhe ngifuna uqamba amanga bemthanda ngalendlela eyisimanga. So manje asiphindele ekuguleni kwamfowenu. Umfowenu uthe bene cancer. Yebo. So bebesanda ukushada yini benomakoti wakini? Bese benesikhathi beshadile angisakhumbula kodwa bese benesikhathi beshadile. Yeah. So manje kwabanjani nje isimo sasekhaya phela icancer kuyona into yokudlala. Kwakumuncu kona angifuna ukuqamba amanga akubanga right akubanga kuhle ngakho wonke ngoba nomakoti wakhe wazama ukukhombisa umnakekela kodwa kube khona lokho nalokho uyabona ukuthi nje ukuthi khona okukhona ongahambi kahle neze. So manje ke lama conversation konto eshilo ukuthi kena akhathe gula wathi kena ucela umakoti angaphumeli ngaphandle kwegceke. So ama conversation ayithini lawa akhatheni wakhuluma naye? Sasixoxa ngokuthi nje njengoba emthanda umakoti wakhe ngendlela amthanda ngayo umthanda kakhulu kabi so wayazi ukuthi uzoba nengane naye wayesegcina esekhulelwe ngoba wayesezazi vele ukuthi uyagula yebo esazi ukuthi vele uzohamba uyazi kumune cancer ukuthi uyazi ukuthi kuhambe ube nosuku uzogcina ngayo kuyona yabo so manje ke entweni kanjalo wase wangiluleka kabanzi wathi ke engathanda ukuthi ngimnakekelele yena umakoti wakhe yabo ngimphathe kahle ngigcine ngihlala naye la endlini engaphumeli laphandle ngikwazi ukuthi simngene njengesiko la ekhaya. Yeah. But ke awungitsheleke umakoti na wayazi ukuthi kena uzongena noma phela wayengena kwi-relationship azi ukuthi unomuntu athandana nayo and then unfortunately kwaba khona le cancer. So wayazi ukuthi kena isimo sala ekhaya ukuthi makushona umunye ungena umunye. Into kanjalo iqala from eqaleni umuzoshada uyatshelwa imithetho la ekhaya ukuthi kusebenza kanjani izinto zala ekhaya ukuthi ekugcineni ushada
kuba kanje kodwa ngeke ngazi kubantu abadala ukuthi bagcina bebeka nebhokati abadaleni ngoba uyazi ukuthi umakoti mezoshada uyabizwa ehlaliswe phansi yabo abekwe kabanzi ukuthi njengoba uzongena ke la ekhaya ke kukanje mhlambe ke ngingezwa ngaye ke umakoti ukuthi mhlambe kwagcine kuphele kodwa kona nje bekufanele ngabe uyangenwa nje khona la ekhaya. Awusho ke Professor ke umbuzo wami uthi useshonile kubhuti wakho kunesikhathi kanani eshonile? Useno 6 months bangaphosisi. 6 months. Yes. Usashona kubhuti wakho ke wena wenze njani ke manje phela fanele umshele nawe ukuze lento ilunge ngeke uvesana uthi ke nalalela nalifa uyifa wena because manje ngathi uyifa elinikelwe kuwena. Yini wena koyenzile ukukhombisa ukulalela ngiyakushayela ke manje? Hlabe isikhonkosini siswami. Lethi iqiniso manga. Mina ngengizama ukuyiveza ukuyibonakalisa kuyena. Njengoba ubhuti esengasekho. Ngiyazama umkhombisa ukumnakekela. Do angifuni uqamba amanga ngimsaba ngenze isifazane wenza izinto kodwa ngazama ukukhombisa ukuthi bandla shame ngimnakekele konke akwenzana akucelayo naye ngizama ukuthi umkhombise ukuthi yabo khona umuntu angaqhubeka naye engayiboni eseyedwa njengoba sengasekho ubhuti. Okay. Omunye umbuzo wami ke uthi 6 months angazi ke uthe ungcoba ngithi? Yebo. Angazi uMapholoba. Angazi kuMapholoba luthini uqhubo siko la khona. Ngazi ukuthi ke namina phela umuntu omayishonelwe uyazila unyaka at least wena usumshela kulo 6 months? Yebo. Asikhuluma iqiniso ngenzela ukuthi mangiphuma lana ngibe ngazi ukuthi ke nakwenzakalani. Qinisile. Yebo kunjalo kweqiniso kodwa into ekanje usheshe uyibambe uyinqande ingabhebhethe ngoba sothi thina silinde wona lo nyaka loyo uzobe sebona abanye abantu yayibona ingakho kufanele sheshe sikunqande kusamanje ngoba wena uzothi mina ngimlindile usasilile kanti ujola khona ezilile hayi iqiniso lelo anything is possible ngoba phela yabona umuntu wesifazane uyadinga naye uku-attendwa ngendlela thizeni uyathanda naye ukuthanda yabo kona kwabakuhlungu kona kodwa phela nawe uyabona ingakho sheshe sikubambe kusala eduze kusashisa ngapolisi maseko. So manje Professor usuke waba nayo ni conversation nomakoti wakini ukuthi ubhuti wakho wathi fanele ngingena? Angifuni uqamba amanga bengakaze bena kodwa ngiyathemba mhlambe nawe bungangisiza ngimazise kangconywana ngalokho kodwa ngizobe sengimtshela ukuthi izinto engangizenza mhlambe uyena ozobe sengitshengisa ukuthi ubefila kanjani ngakho. Okay. So manje yena ubona ulo usibara ngithi? Yeah. Uba usibara wena. So manje ubona usibaro wakhe lokho emhubha aka understand ukuthi kwenzakalani. Yes. So akhathe khulelo wena iliphi igalelo odlalile? Kuningi. Wake wangifonela elinye ilanga ngiyakhumbula wake wathi une-meeting wayengitshela ngey'nsuku zama-meeting odokotela. Nami ngizama ukukhombisa ukuba umuntu ukuthi ngithi mina bengakujabulela ukuphelezela ngihambe nawe ngiye kadokotela yabo ukuze ungazizwa sengathi useyedwa ngoba nakhe sengasekho umfowethu yena eyibonise ngathi useyedwa yabo. Ngazani mina ngicela ukuthi ake sihambe nawe ayikho inkinga ngisoya nawe kodokotela mesiya udokotela sengaya naye kabili kuma-meetings kuma-meeting odokotela. So manje umfowenu ushone esazi ukuthi ukhulelwe so ingane isikhona? Yebo kunjani. Ushone esazi ukuthi ukhulelwe. So akhathe kena eseshonile ubhuti wakho mhlawumbe nake naba nayo conversation yokuthi ukhulelwe and wayizizwa kanjani ngalokho? Iyo ke indaba ifikile lapho ke iyona ke lento eyangenza ukuthi angihlalise phansi ethi akathanda ukuthi ingane masisizelwe ithole omunye stepfather ngaphandle uyathanda ukuthi ingane yakhe igcine la ekhaya koMapholoba ingabe sekuthiwa oMapholoba bhengu obani odludle banemtholayo. Hayi no kuya understandeka
and i-cancer phela into ongakwazi ukuyicontrol. So manje-ke omunye umbuzo wami-ke bapha abazali? Abazali bakhona bona bahlala emakhaya kodwa ubaba mningi kakhulu la eThekwini yebo. Ngoba besiza ngoxhaso lokuthi siduduzeke nezinto ebekade sizenza ama-arrangements nakho konke. So umakoti uhlala naye la ekhaya? Umakoti kamfowethu yebo uhlala la? Yebo uhlala khona ekhaya. Okay-ke owami umbuzo wami sho uyazi ukuthi manje sengizobuza abazali-ke bona-ke wahlala yini nabo abatshela ukuthi-ke na umfowethu uthe angene umakoti wakhe, and ngifuna ukwazi ukuthi bathini ngalolu daba. Ngake ngacela wona usuku le-meeting nabazali ngabatshela ngathi ngicela ukuhlala nabo phansi ngibatshele ngibazise. Ngathi ngihlala nabo phansi ngibatshela kababanga la inkinga kodwa wawubona ukuthi ubaba nje khona into esengathi uyishaya indiva akayizwa kahle kodwa manje nginga-understand kodwa umama yena wayenakho ukuba nokungisekaseka mase sekufanele aphendule mase buza ubaba, baba ubona kanjani wena ukuthi ingane ngoba nayo ikhuluma into esile la kwenziwe njani? Hayi ubaba ngambona sengathi ayishaya indiva kodwa yena wathi angayi yabo angiyazi impendulo yababa nje ubaba nje awazi ukuthi wakumisaphi. Angifuni ukuhamba. Okay-ke uthe lana kusaphela u6 months usubiza iy'nkinga zomndeni, uhlulwa intombi kahle kahle? Ngithi angibuze phela ukuthi-ke na ngiza la ngizokushelisa yini, kwenzakalani? Uhlulwe intombi kulo 6 months? Hayi ngoba ngihlula ukuthi kunzinyana kona kokunye ngoba manje umuntu nesanda ukushonelwa yabo ubuye usheshe umngene ngibe ngidinga umuntu ozosheshe angi-understandisise yena kangcono yabo ngoba izinto ey'kanje kona zona zibuye y'thatha isikhathi nayo kunzima angazi uhila kanjani ngaphakathi. Ukumbuze-ke kodwa njengoba kushone. Ukumbuze-ke kodwa. Sike sikhulume yena naye sibe nazo inkulumo nje ngomfowethu nakho konke angifuni uqamba amanga. Uthi unjani ukuphola? Yabo uyebe nakho. Hayi yena usaba nakho ukuthi uyamkhumbula yena Bandla angifuni uqamba amanga. Uyasho ukuthi uyamkhumbula. Manje ngeke kube khona lokho kumina melokhethi uyamkhumbula manje nami sengiyafika la sengithi ngiyakuthanda futhi yabo ngifuna yayibo kweli. Konke lokho. Manje Professor-ke ngoba-ke uyibhungula kwenu nje umuhlu nje upho wakho? Ukhona yena ube khona kodwa mina sengibona ukuthi njengoba isimo sesikanje sengicabanga ukuthi ngenze okufanele ngikwenze okomndeni okusile lokho kuyoqhamuka after egcineni sengilungise okwala ekhaya. Shuthi wena ungitshela ukuthi uzoba namakhosikazi amabili? Nekufanele ukuthi ngibe nawo. Awungitsheleke unkosikazi-ke kabhuti wakho umthanda ngoba ufuna ukufeza isidingo sabhuti wakho noma ingoba uyehalelela nje umfazi wamfowini? Ngiyinkinga. Yebo lokho kushoyo sisi angifuni uqamba amanga. Ngizothi mina ngoba ngikale mengithi ngimthanda nje shuthi kuyobe sengathi ngangimthanda ngisho sathandana nomfowethu. Yezwa lento mengithi ngimthanda ngoba kuyobe sengathi ngimthanda ngoba kuyobe sengathi ngangimthanda ngisho kusakhona umfowethu. Okwesibili kuyobe sengathi ngangimhalela kusakhona umfowethu. Yabo uthando liyaza kuyayiqhamukela. Ithando into evele nje yenzakale yakhe awuvela uthi uyamthanda nje umuntu esikhaleni eqhamuke nje Sashi khona uhlelo ukuthi uyamthanda na, but-ke asikho lapho. Unkosikazi wamfeni ngimcelile ukuthi azohlala nathi. So isizathu sokuthi siqale sikhulume soba u2 ngiyenzela ukuthi ngi-understand i-background ukuthi why ngila. So ngiyabelieve ukuthi-ke na ufuna ukuthi ufeze isicelo sikabhuti wakho. Yes. So namhlanje-ke sizohlala asithembe ukuthi kuzohamba kahle, kungenzeka futhi ngahambi ngendlela yethu. But-ke na wena-ke usu-ready yini ukuzwa ukwamukela izinto ezosho uyena? Mina ngiready ngakho konke manje. Ngifuna ukwazi, ngisakwazi kwakulena, ngifuna ukuzwa nezimpendulo yonke into kuningi ngidinga. Awusho ukuthi kade unayo umuntu uthe mawuhlwana naye why?
Bekinaye angihlukanile naye Wenzeni? kodwa angifuni ukuqamba angihlukanile naye lokho kwenzeka lezi zinto lezi zasekhaya ezimbi ukushona komfowethu Yeah. nakho konke yena ngiyakhombisa ubumnano ngise kodwa yena ngiyazama ukuthi uyanginikeza abandla nespace sami yabo so ngizomazisa yena nje kahle kahle ekugcineni mase konke sekulungile Hhayi. seku-right ngiyamtshela ukuthi nginenkinga nje ekhaya ekusayilungisa ngicela bandla Akubekezelele. kancane, yes. Manje-ke masebona lesi siqephu-ke esebuka ukuthi hayi bo wena uzolungisa indaba nonkosikazi nomfelokazi. Hayi kona uqinisile kuyoba nzinyana kodwa fanele ngizame ukuthi asheshe azi emva ukuthi kulunge la mekuthi kuyalunga kodwa ngizozama ukukhuluma naye ngiyazi ukuthi uyangilalela uma Mnyati mina kukho angakuzwa mina. Hayi sizwa kahle. Yo, nezela-ke babukeli be-Black Life TV asimlande umfazi wamfowabo azoyikhulumela naye ukuthi-ke na yindaba enze kube nzima kanje ekubeni uprofessor la uzama ukufeza iphupho labhuti wakhe. Ake sesibuyile babukeli be-Black Life TV sesibuye naye umakoti. Sawona sisi. Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami sisi wami. Igama lami nguLongstar wa-Black Life TV kuhlelo luthi-ke izinkinga zomndeni. Ngimenywe uyena la uprofessor othe asondele ngoba kunodaba afisa ukudingida nawe. Bengithi ngizofika mhlampe kukhona ihlonipho senzila ngoba ngiyezwa kuthiwa ulahlelo umyeni 6 months ago. Ngisasovalweni ngisathukile ngisashaqekile ukuthi bengalindele ukuthi ngabe uyena ungibizayo la ngaphakathi ohlelweni lwenu kodwa futhi manje kule okushoyo kusho ukuthi lezo indaba zami zomndeni ngizocela ukubuye ngibuyele kuwena emese ngizozwa udaba olungisuse ekhaya ngaze ngalunga ngizozwa kahle ukuthi kahle kahle inqikithi yalolu dweshu luthini. Yebo. Hayi ukuthi nami-ke na ngoba ngisho lokukhuluma ukuthi bengithi uzoqhamuka uhloniphile ubhuti la usitshela ukuthi ushonelwe umyeni 6 months ago. Uqinisile kodwa kuhlangene naye. Akuhlangene naye. Okay, but-ke ngizomnikeza ithuba lokusakhuluma akutshela ukuthi kuzohlangana naye kanjani. Ake ngizwe mhlambe ngoba khona into ongayindlala. Ungakhuluma professor. Anen. Uyaphila? Ngiyaphila Anen. Anele la kunesimo esikanje. Faza mfowethu. Njengoba ngicele usisi uLongstar bengicela ukuthi bandla size sizobonisana mhlambe singagcina sibona ngaso linye mase sengene naye ngoba mhlambe ungangizwa kangcono mekukhona nomunye wesithathu mina la before ashona umfowethu wangibiza sahlala naye phansi wathi umfowethu ngoba wayesezazi ukuthi vele shuthi uzohamba emhlabeni wathi ucela bandla ukuthi ngiqale nje la ngikunakekele ngikwazi ukuthi ukuthi ngikunakekele ukuze ngizokwazi nokunakekela nengane yakhe ngicela ukuthi ngingene ube unkosikazi wami nami bengisazokucela vele lokho ukuthi ube unkosikazi wami. Ilokho nje kuphela bengicela since Longstar ukuthi azosisiza sibonisane ngakho. Hayi ngiyalingwa. Hayi ngeke. Cha akwazi. Ngiyaphika. Leyo nkulumo iqhamuka. Iqhamuka kumfowethu umyeni wakho. Bengakujabulela mina mengase nje ungangilwisi kulokho uzame nje ukuthi senze izinto zibe right uwenze ifiso zomyeni wakho zenzeke phumelele bengakujabulela. Angazi noma ngizothi ngiyakuzwa uyakhuluma. Awukundlala ukuthi kahle kahle uthini ngoba angizwa lento eshoyo. Angikuzwa ukuthi uthini okungichazele kahle kahle ukuthi uthini. Ngiyayizwe yomathathana nomfowenu
uqhamukela usungikhela phezulu mhlawumbe khona lento ongayichaza ukuthi mhlawumbe nani 10 noma into zakini ithini lezi engazazi mina njengomakoti wakhona kodwa mhlawumbe khona usafanele ukuchaze wena. So ngicela ukupha indlebe-ke ngikuzwe ngingajaha ukuphendula ngifuna ukukulalela ukuzwa ukuthi uthini. Anele usho ngoba ungaboni wena ukuthi mhlawumbe uSimangaliso yena khona into ekhona kuyena ngaphakathi ngawo. Hayi suyagula. Anele umfowethu la before washona enesifiso sokuthi mina ngingene ngoba ufuna ngimnakekelele ingane yakhe la ekhaya koMapholoba ngoba akathanda ukuthi ingane yakhe ibe nobaba ngaphandle. Yabo mina bengakujabulela ukuthi ungakulwisi lokho phela nje wenze isifiso somyeni wakho ungikhombisa ukuthi uyamthanda nawe uyivumele lento ayifisa ukuthi yenzeke. Nami-ke aneleke lihleke iqiniso amambamanga uthanda lihambe livele kodwa gcine kuyiqhamukela kona. Yabo ngeke kuze kube lula kuwena Mtasi mfazi wamfowethu ngiyazi ngeke kuze kube lula kodwa ke sizama ukuthi kuwe kwenzeke. Ngeke kwenzeke yazi ngobani ngoba ngeke kwenzeke ingoba mhlambe nama ukuzwe incazelo yami engizoza nayo uzwe iyalelo zami engizozisho ukuthi zithini. Ubhuti wakho ngimthandile iminyaka emithathu ngimthanda. Ngamupha uthando ngamupha isikhathi ngamupha inhliziyo yami uthini ngalokho isikhathi ebengisihleli kini ngimnakekela. Ngathandana naye phile ngenalutho. Wahlala wahamba wagula. Ngimncane nginjalo ngamkela kungelula. Ukuthi ngamkele yena ukuthi usekuleso simo ngaleso sikhathi. Sefanele ngimthwale ngoba mina ngathi ngumakoti ebuhleni nasebubini. So Anele awusho nahlangana kanjani nomfowabo? Umfowabo sahlangana naye kade ngisebenza. Then sase sahlangana ngendlela esihlangana ngayo kwaphela unyaka. Sase siyashada izinto nje zaphuthuma zase zahlangana futhi ungakabi nesikhathi esitheni sithe sesishadile naye wase wagula wangenelo ikhensa. Naye ikhensa yasithi mesithi siyasukuma sase senza ukuthi hayi sisesigabeni sesisiphezulu kakhulu sekusha amanesi ngake ngiphikiseke nama amanesi kwakufanele ngamukela isimo noma kwakubhlungu kodwa kwafanele ngamukele ngoba kunjalo. So manje uzizwa kanjani lana uprofessor ethi ke ubhuti wakho iconversation abanayo ukuthi yena angene wena? Ayikho into enjalo. Akwazi ukwenzeka lokho ngeke kuze kwenzeke futhi. Into abayixoxa bodwa angiyazi mina leyo nto. So akazi nje umfowabo akhulume nawe akazi angikwazi ngizwa ngayo. So iconversation yena ayithini kulezi igaba zakhe zokugcina? Sasikahle angimazi ngoba phela wayengavamile ngisho ukuqhamuka umnyeni wami egula ukuthi yonke lento babe sebeyikhuluma sebeyihlanganise nini. So ngiyenzeka ukuthi amanga. Angazi ngizwa ngayo yena oshow yena owaziyo kodwa mina akaze angichazela into kanjalo ngoba ngisho egula ngikhumbula nje efika izinsuku ilandelana esibhedlela umfowabo egula umuntu owayemile nami lapho mhlambe ngathi ubaba kodwa mina ngayibambela njengomfazi wami umnyeni egula. So kahle ngifuna kangidlalela ukuthi lokhu ukuthi yena wezwa ukuthi umfowakhe ufisani ukuthathelaphi ngoba nami angikwazi angikaze ngatshelwa nanokuthi mekuthiwa uyahamba emhlabeni usiko la kubo lithini noma mhlawumbe into abayikhuluma bodwa njengomndeni ukuthi umuntu mase ngasekho basuke sebezokwenza nje indlela abenza ngayo izinto. Angikwazi lokho mina angikwazi. Chaza indaba athi ungekho isibhedlela umfowenu egula. Kuyangithusa ke Anele kuyangimangaza ukuzwa lento eyishoyo ukuthi mina awazi ukuthi sesayikhuluma lento ngiyengaze ngifike inani kodwa mina ngakutshela kona uma ngase kukhumbuze ngaleli langa ngifikile ekhaya ngize kuyena ubafo nakho uzusiphakamela usenzela amakhekhe netiye nedrink lapha yana uzongibuza wawumuhlana nje wawujabulile ngaleso sikhathi angazi ke uma ukuthi uyakhumbula okwakunokuthi akukhumbuli kodwa ke ngiyaye ngafika mina ekhaya ungenzi sengathi mina ngikhuluma nomfowethu ungenzi sengathi asikaze sakhuluma nomfowethu mina umfowethu ngiyakhuluma naye ngiyahlala mina naye umfowethu mhlawumbe uma ungasakhumbuli ke hayi ke angazi
mina kokuthi mina angikaze ngesibhedlela mina njalo ngihlezi ngifonela yena ngithi sengiyahamba ngesibhedlela ke anele sengiyobona umfowethu sengiyahamba ke ngenwa ngasikhatsini kukuthini ngangiya mina ngiyombona umfowethu ngangiya nje kahle mhlawumbe ukuthi sasingaqondani angikwazi ke lokho mina ngazi ubabezala wami esasihlala naye esibhedlela silinde indodana yakhe wena ngikwazi ngeke ngisho phela into engayazi isikhathi esiningi mina bengisichithe esibhedlela ngilethe izinto ngishintshe lapha izinto yonke into ubabezala ube lapha wena ubuke phi kubufika khona ba noma ulinda mina ngihambe shothi mase uyangena awukwazi mina njengobhuti wakho benixoxa vele ephila nawe uphila ehamba ngeenyawo zombili ubukhona kodwa wena uthe segula wenze njani uthe segula wenze njani professor mina ngibile naye mina ubhuti ngibile naye ubhuti eclean nasebini mina ubhuti wena nje kuphela ongasakhumbuli izinto esasi ngikuzwa ngawe ke no lalela ke Anele nje bathi ngikutshela ukuthi yabo ukufika kwami lapha esibhedlela ngeke uzukwazi ukuthi ngiyafika noma ngifike uzongiphikisa mengikutshela ukuthi ngaye ngafika kukhona ubaba lapha ya uzongiphikisa ngeke uzongiphikisa ubaba wakho ngoba uyena mina ke kodwa bengikuzele la ngizokucela la ukuthi mina Anele ngicela sithambise inhliziyo phansi sisanda ukushonela umfowethu la Anele ngiyazi ukuthi ngeke kufike kahle kuwena konke lokho engizokusho Anele mina ke sengikhuluma ngesigami ngikhombisile ukuthanda uyazi ngihamba nawe amakliniki ubizwa odokotela ubuthanda phela ingane yakini wenzisa konke lezo zinto ukuthi bengithanda it doesn't matter kodwa nafanele ngabe uyabona akekho umuntu ongenza into ebekade ngiyenza ebengiyenza kuwe uyazi izinto ebengikwenzela zona Anele wawuthi umulo uyenza nje kanti uyenza ngoba ubona ukuthi ngizoba umuntu wakho mina hayibe ushaya phansi uzolanda lo wakho ohlezi uhamba nalo dapo wakho ohlezi uhamba na azongihlanisa mina hayibo so Anele la ngikuza ukukhala ngobabezala ubabezala obviously ubaba wakhe but iliphi igalelo libona ukuthi yena ube khona ngempela bekufanele vele abe khona ingane yakhe le so manje yindaba lokho uqhakambisa yena engathi ke nabenza some more than that was expected ingoba ubabezala wami ubema nami ubekhona la bengimdinga khona njengakuphi mhlambe mengimtshela ukuthi ngidinga yebo okudlula mina yebo ayikho into oyenzayo nini oyenzayo wazini wena yini ayenza ubabezala ubaba yini ayenze ngiyabona uyanakekelana lento ehlula wena awuchaza i-definition yokunakekela ukunakekela ngayiphi indlela ubenginakekela engibona ukuthi umyeni wami akekho ebona ukuthi ngidinga isandla angilekelele lapho abe khona sibe sekhaya ngizwe ngisho engekho umyeni wami ukuthi mekhona ngisho ubaba wakhe mhlawumbe ikhaya lifudumele noma singenza into etheni kodwa bekube yikhaya efike ezongibheka ngoba uyabona ukuthi futhi nasesimeni ngathi yabonga into ngentenge ahlala angicheck wena ubuyenza Anele wait engikwenzayo ikuphi akwenza mina engingakwenzi yini wena ubuyela ingane le yamfweni ikuphi akwenza mina engingakwenzi yini ozongibangela isicefe ngayile ngane yakini Anele khona into ishilo la wathi kena ubabezala wenza ikhaya fudumale engathi ukhona umyeni wakho ngicela ungichazele leyo part nawe kathi kudinga lezo indaba zami no ngizele ulo uprofessor la ngoba ufuna uunderstand ukuthi kanti kona kwenzakalani professor ke ima ngikutshele ngoba ngiyabona wena professor inkulumo lakho inkulumo engahlangana ungayazi uyabona ngesikhathi ngikhulelwe ngoba unginesa nje hayi wanginesa shame anginamona jealous down wanginesa seyavuma ingane yabani yakini ade vele ade phika yabona njengoba ngitsho ubaba wakho uyalibamba ikhaya fudumali and uyalibamba liyafudumala kanjani Anele ingoba ingane yakhe ubaba wakhe wena qathi bengihleli noba ubhuti wakhe egula kumbulwa kwembeswa kugijima obuza ubaba wakhe uyazi yena wathini mhlawumbe uthi ufuna ukuthatha mina wathini yena baba wakho amtshela hayi wazwangihlula ke ngize ngimnyeke ke professor ukuthi ngikuhlulile noma ngikuhlulanga anginamsebenzi ubaba wakho ngeke ngize ngimnyeke ngisho ngathini anginamsebenzi futhi angihlangani ukwazi lokho kufaka into enhlizweni yakho ukuthi ngoba baba wakho angiyena kwakho wena qhubeka nalo kade ubambisene naye
Anele kanti umfowethu le mathuneni uyaphenduphendua kanti wena uphezulu ukhwelana ulala nobaba. Angeke ngilo ngifike ngikhwentuzwe ubhuti wakho owangikhiphela inkomo eziphelele ekhaya. Ngiphinde ngizokhwentuzwa ubaba wakho mase uthi uphathise uzobona ukuthi uzoba ngawe. Ngeke uzonginukeke yazi unamanga. Anele ima nginombuzo la. Uprofessor ngisazobuya nakho umbuzo wakho ke sisi. Ngizophindela kona ngisengifuna nokwazi uprofessor la uthi wamitha esakhona umyeni wakho. Yes. So bese nilalana nobaba wakho esekhona umyeni wakho. Bengizomenza umyeni wami ngoba phela ubegule leli phansi kumbula kwembesa. Yini ongayizwa lapho sisi ngoba ngisho ukuthi bengibulwa kwembesa. Jesus Christ. So umyeni wakho bazuthi kaba ingane wamtshela nje ukuthi ukhulala? Yes, wazi uthe yakhe. Kanjani ngoba beningenzani lutho? Awe Jesu. Phela kwenzeka kodwa ingane yababa wakhe. Sinobaba vele sasinukana. Sibonana emaceleni. Okay, phendula umbuzo wami ukuthi inzila why ngayifakile? Angithi uyangibona nje nginu. Yeah. Uthe ubaby no. Wathi nje ngingayenzi leyo nto noma ngashaya Star White. Ngibe nje ubaby girl ngimncane kabi ofoyinzile. Ngimncane nje. Uba lo baby wathi ngisho ubaba wakho nje ngisho ubaba wakho yini wena? Ubaba wakho baby. Ubaba wakho. Indaba zabe utshela uma wakho. Wazi wangu. Ngoba phela uhlezi gijima uma. Cha besides lokho. Umama ezala ngempela. Ngihlangana nalo. Wayekhona yini kulingane yakhe ngoba futhi sezoli. Hey. Hayi Anele. Sisilungisa kungaphezulu kwamandla. Nazi impendulo zakho. Kungaphezulu kwamandla sisilungisa kungaphezulu kwamandla hayi ngithole ebengingakulindeleke namhlanje. And futhi kungiphatha kabi. So uyangidla. So Anela khathi umyeni wakhe egula wena budikadika nobabizala. Besibhiza ngithi isikhathi besami silose ndawonye isikhathi sisichitha ndawonye into eziningi izenza ndawonye sagcina sesijwayelana vele kanti besizwane labo bezizwana nje kahle. Awu baba esakhona ke sisa right. So umyeni wakho wamtshela ukuthi umithi? Yes. Wathi umithi so vele ngase ngiyibhizi nobaba wakhe lapha. Wathi umithi so bani? Uyena nje umyeni wami. Oh so manje benikwazi ukuba intimate kancane. Yes. No, i-situation yakhe vele umyeni wami ibibad. So manje wayazi kanjani ukuthi umithi so yena? Phela uthe yena ugule mhlawumbe bese kunenyanga ngangisekuneyanyanga ezimbili. So ubewazi ukuthi ngikhulele but noma isisibe singakakhuli yabo. And then mhlawumbe kwaxoxa nobhuti wakhe sebedluliselana ngoba sebona ukuthi isimo asikho kahle nezinsuku ziyahamba shoot necancer ngoba uyabezwa nodokotela ukuthi bathini waseke yabo mhlawumbe wakhuluma nobhuti angene ke mina lapha uma fanele so ubaby wakho ke yaqala kanjani le ndaba indodana iyagula esibhedlela wena udikadena naye sayithola sesifudumele nje sisekhaya sibambisene siwumndeni ngoba kuthi ikhaya betfudumala kukhona ubaba umamezala ukufeba konke lokho Worife xosha la ikhaya kancane. Feba konke lokho. Ikopholo bhila ngiyindawo. Nguma kodwa ngakhishelwe inkomo eziphelele ekhaya. Umuntu onautority ongixosha ubabezala futhi ngeke angixoshe. So ithini iplan yakho nobabezala? Si right? Asinankinga. So ungena uyena manje. Uyakujabulisa konke wena lokho wena ukwenza ukuthi ujabule wena. Kubhlungu yini kwe? Awukhombisi ngisho ukuyisola ne. You have no remorse wena. Uyisolo wena. Ngisolelana. Konke lokho khuluma ngiyakujabulisa yami elimele fanele ngiyithobe indaba ke lo feba wakho ungagcinela kopholo yini nami ungangenzi le nto wakho owakephi ubaba wakho ke noma nawe ufuna ukungena khona la cha mina liqiniso mamba manga mina ngimlethela 6 booster ngoba sithi solungisa izinto ngoba ngithi ngifuna ukwenza isifiso sika mfowethu message yena uzokhwenta uzobaba ekhwenta uzobana sibale sonke yini ke nami engangifaki ke phakathi ngoba sabandawonye la sonke la phakathi ima Anele ufuna na ungena la ngoba sekukhona baba wakho na ufuna ukungena phakathi cha okwababa bengakwazi sengikwazi manje okwababa mina bengithanda ukuthi kwenzeke kodwa manje yabonye basekhona okwababa mina sengifuna ungifikisa la ifuna ukufika khona nami bengithanda kodwa manje yabo okwababa hayi kungiphatha kabi kangisazi kodwa ke indaba nami ungangifaki ke kuleso ngeke unginuki ngeke ungithole ngifuna baba wakho hayi wena unjani ubaba wakhe yini la nayo uprofessor nganayo angibuze Angikweleta incazelo.
mina engazi. Hayi wathatha mfowethu ngiyabonga shame. Hayi cha ngaze Yo! ngiphatheke kahle. Hayi wena udlalile ngomfowethu wena. Hayi sengibonile. Udlalile wena Ubona ngomfowethu. kanjani? Wena udlalile ngomfowethu. Ngibhizi ngihambisana nomuntu esibhedlela, ngihambisana nomuntu ey'bhedlela ngiyamsiza ngithi ngiyanesa ngathi ngilesa ingane kababa. Mfowenu. Ubhuti wakho. Yini? Uma Nakhe akubone kamfowethu kababa nakho uyasho manje ukuthi kababa. Cha, ini ingane yakho intombazane nomfana? Nakho uyasho manje So ukuthi phela kababa. wayizala umfowenu. Indlalifa. Mfowenu. Ngo into yokuqala. Mina ngifuna ukwazi wayenjani injabulo uma mezala ecanga ukuthi ingane yendodana yakhe. Uyamthanda uzoquleka It's uma fine. Naye ingane endoda yakhe. Yini? It's fine, aquleke. Hawu, impilo. yazi uma hayibo hey nakho ke hayibo Vele ke unento yazi uma. It's not like into entsha. Yo, okay. Professor, wena usibizile la ekhaya. hayi Ngoba uthi ke na udaba lakho, hayi, shuthi inkukhu beyisola ngempela umgqakazo. Hayi. Uthi awufuna ukulinda nanonyaka, ufuna ukushesha yazi le ndaba. amazwi wami Amazwi akho lawo. yebo ngingcono bakho Uprofessor besibizele la ukuthi ke na befuna ukufeza ilokhuzana isifiso sikabhuti wakhe sokuthi angene wena ngoba bengafuni ukuthi ke na lo mfana omncane unaye akhuliswe abanye abantu but akhulele ko. So manje ke ngoba usuthi ke na uhamba nobaba. Ngifuna ukwazi ke kuprofessor ukuthi usuyazi ke manje ukuthi ke na umuntu okudlele la egcekeni ubaba wakho. Wazi wabeka ngisho neqanda lakhe. So manje ke ithini ke yakho ke phela isifiso sabhuti wakho ngesenzeka ke. Noma ufuna nawe ukungena la isibayeni sabhuti wakho la sekukhona khona nobaba wakho. hayi yabo inhliziyo yami ebhlungu ngifuna uqamba amanga ebhlungu ngesize sibange mina bengingathanda benginazo isifiso kodwa manje base kukhona ubaba hayi ake ngishele kuba mina sengizwela uma But uyezwa ukuthi ke na indaba babakho engaphumanga nempendulo eqondile akhathi umtshele. Ngoba vele wayisedla khona la. Shuthi wayisazi mina nje ngizwela uma ngidabukela uma ngoba uma akaphilile akekho nje right amasezwe yonke lento le. So uzomtshela uma wakho nobaba wakho. Akukho okufihliwe ongakuyokuvela ngoba egcineni kuzovela ukuthi mina ngamfihlela uma agcineni. So uzomtshela. Kufanele akwazi. Ngimtshela ngiyindawo. Angisho ukuthi hamba kodwa nje mina nje kufanele akwazi. Okay. Wena anele nanithi nizoyifihla kuzobe nini le ndaba yakho no? Sifihlele ba indaba yami naye. Ibidinga abanike owesithathu ngoba owesithathu umndeni. Ngobani? Abengakwazi uphelela kanjalo. Hayibo. Unkosikazi wakhe Phela unkosikazi wakhe uzochazela ubani indoda yakhe. Mina lokho ngimkoleta incazelo. Ngoba nami yami indoda ayisekho. Yo. Bengakwazi udelela kanje mfaza mfowethu. Kuthiwa likho ke lingafiki semhlabeni la. So ngiyenzeka ukuthi ke nakhathi uzoshada la ekhaya wabuka babezala. Phela nisashade less than 5 years. Yes. Wawumbuka babezala? Sabonana. Yini ongayizwa lapha? No, nabonana nini esefile noma before ashona? Before. Noma sasingasho kodwa sasithi sithule. Sithi yeah, nangampela ke lagcina lifikile lelo langa ngoba alikho elingafiki. Sasibonga ukuthi ke ngikhulumile ke kodwa iqiniso usezokhululeka. Nami ngikhululekile ngoba ngizongathi khona umthwalo osukile osemahlombe. Awungasheshi usuke asilinde kwazi uma kuqala sibona. Anginankinga noma yakho phela wakho umama. Nami wami ngamshiya ekhaya. So usukhululekile usuyalazi iqiniso ukuthi indaba into yakho no Anele ingalungiseki. Hayi ngiyabonga. Alright ngalokho manje. Noma ngingekho 100% right. Obviously kodwa ngeke ngize ngibe right. Ngisakhulumela ukuthi angikho right ngoba okwamaphumelelanga. Angikho right ngalokho okunye sengizwile. Uthe uAnele eqhubeka nomuntu wakho ngoba unaye. Yabona ke manje uzoyikhotha amanxeba uhambe kumuntu wakho. Hey, sekuzoba nzinyana ke mase kuthiwa njengoba ubuzile nje washo athi mase kuthiwa ubona le ndaba lena. Ngingamtshelanga ke. Yo, siyabonga ke Anele ukuthi ufike. Sizokhuluma sibongana nokuthi ke ulikhulumeke iqiniso umkhulule. Azi ukuthi ke nayi wena uhamba no daddy. Engabe zonke impendulo uyitholile obuyidinga? Hayi akukho engizokusho mina
Ngi-right. Usuyokhonza ekhaya Ngi-right ubatshela now. ukuthi sisaphila angithi uyabona ubatshele nendlela asifakile. Ngi-right nawe Anele. Ngiyabonga. But Anele-ke ekwenzila-ke ngicela ukuphindela. Wena ngikuzwa ukuthi-ke umyeni wakho ubumthanda wakukhokhela iphelelo. Awufilanga ukuthi-ke na mhlampe-ke umhloniphe for at least a year. What baby? No. Ubhebe namuphi ubaba noma lo shonile. Inkomo eziphelele zayihamba. Ubaba noma lo shonile phela sazi obhebe sebebabili. Owayishaya ngemali yakhe inkomo. Wathi nje cha, ngisho emncwabeni ngingaqoka uwhite, ngingawugqoki nje umnyama, ngingamzileli, ngingayenzi lonto ngisamncane kabi. Yena usazokuvulela ngisho inhlanhla ukuthi ngithole umuntu ozonginakekela. Shuthi wayesho yena kubaba wakhe. Oh, akhathi uthi ubhebe bengicanga ukuthi ubaba ka Professor. Oh, kusho umyeni wakho. Ngisho lo wayikhokha iphelele. Ingakho ngibuza ukuthi yena muphi ubhebe. Ngabe sebebabili. Inkomo ziphelele ihamba phansi. Yeah, ngiyayizwela ababukeli be-Black Life TV. Anele uthi uhamba nobabezala wakhe ngoba-ke na wenza ikhaya lifudumale. Uprofessor ngala seyolala ngenxeba but okusalayo utholile iqiniso ukuthi wenzani-ke ngalo sekuyena. Please don't forget to share, like and subscribe. Nawe uma unenkinga emndenini wakho sithumela umqhafazo sizoza. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road, eDurban. Inamba yethu yocingo 062-219-7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo nge-specialist nazo. The Black Life TV.